Manel, akukona ukuthi angikwazi ukubekezela noma yini, kodwa manje mina ngeke sengikhathele indaba yokulonginyonyoba. Kanti umbulala nini umnyeni wakho? Awungasho nje ukuthi ngizombulala uma ngithola isikhathi. Inkinga manje ngivele ngimbulale nje izovete kubonakala ukuthi mina. Nawe kodwa manje sekuyiculo lakho lelo, uhlezi usho njalo. Ngizombulala uzobona uma kufika isikhathi nje ngizombulala. Uma ngabe kuwukuthi wena iyakuhlula le nto le, why unganikeza ithuba lokuthi mina ngimsoco, ngingayishaya nje le nto fast ngihozise? Awungeke kuzovele kubonakale nje. Yazini ngizokutshela uma ukuthi iyangihlula le nto le. Mase uyayenza-ke wena-ke. Hayi, uma usho kanjalo kulungile, kodwa ngeke mina sengifuna le nto iphele. Ngikhathele nje ukuthi ngilonginyonyoba kulokhu kuthiwa ngilokhuza nonkosikazi womuntu. Nami ayingiphathe kahle leyo nto leyo. Ayikhululeka uzobona nje vele ngisenandaba naye lo uma ngafa nje. Hayi, kulungile-ke. Nawe nje ufuna ukulinda. Enzo, kwenzakalani manje? Ngiyabhubha. Ubhubhani? Ubabeba. Suqalile-ke lezi zinto zakho. Ufuna ukubulala. Balo ufuna ukumbulala? Musukubanga isicefe yazi? Usuyabonisa yena? Cha. Ngikulalelayo ngibhizi ngale nefoni. Khona into engikhuluma naye musukulokubanga isicefe. Yokulala emini ngathi ngokulala emini. Lingu lokumemeza futhi Mama ukuthi qaphele. Aqaphelani? Ufuna ukuthwasa? Cha. Uyokuphapha wena. Cela umtshele. Ngeke. Angifuni nje umuntu ozongena ikamero lami. Ngeke. Ngathi nami sengikhuluphala kakhulu nje. Ngeke. Ukuthi umuntu kumele ayojini. Hlala nale ngane le. Kabe umuntu unephisi kabi nje kuthiwa kukhongana ayifica la. Enzo wani naloyo? Isicefe. Hello? Yebo, kunjani? Ngiyaphila, unjani? Hayi sikhona, singezwa kini. Hayi ngikhona nami. Inkinga nje engingayisho Enzo, angimazi noma uvuka okuhlanya noma kwenzakalani uvetana ahayize nje ngibonakala lutho. Hayi bo, yini sekwenze njani manje? Enye into ke futhi akangihloniphi, uzangitshela nokuthi angena phela uma wakhe. Hayi bo, ungavumi ingane igcogcome ekhanda, uma ekhuluma kanjalo kumele umshaye ukuze ezokwazi ukuthi uma wakhe. Ngimshaye? Phela uma ngabe ukhuluma kanjalo ingane ikukhombisa ukuthi iyabandlulula. Manje uma waye akekho wena uma waye, kusho uzokuthetha usuma waye. Hayi ke ngoba senginikwa wena imvume ukuthi ngimshaye ngizomshaye. Ngifuna ukwazi ukuthi uma wakhe ukuze uzokwazi ukuhlonipha. Kumele uzokutshela ukuthi awusiyena uma wakhe, kusho ukuthi ngeke aze akuhloniphe, mshaye impela. Yeah. Okay, ngezwa ukuthi nje bese ngikhathazekile sengisho ukuthi ayi yabo mina ngiyazi lento yalengane ivele ihayize ngisho mina akafuni ngisho ukuvuka akafuni ngisho ukwenza umsebenzi wasendlini. Hayi bo, mina senginkani ungavuka ukudlala ingane. Hayi ngezwa ke nina ni right ngalapho. Hayi akufani, siyazama nje sayencenga
kancane kancane kodwa sengikhumbule-ke yazi. Hey nami ngikukhumbule ubuye phela. Hhayi ngizohlela lokho ngisangizoke ngiqele nala emsebenzini ukuthi bangivumela ukuthi ngibuye. Okay. Bye kunga Uncengana nje lapho niphathane kahle. vele ngimphethe kahle uyena nje lo ngahloniphi. Hhayi ngiqondisa. Hayi okay. Bye ungaze uphazamiseke emsebenzini. Hhayi akunankinga nibe kahle-ke nani lapho. Bye. Ngiyanithanda. Siyakuthanda nathi. Hhayi sibonge. Bye. Hey bo. Thanda nathi. Shaya lengane. Ngoba senginikena nemvume nje. Uyishaya. Ngobalo. Akafiki ngansi le imali. Uthi ngiyovula ngale endlini. Manje enza usalele. Yewena. Hey. Izitshenge sezwashe. Ukhohliwe. Mawudla wena uyakhohlwa. Busuzela mawudla uyazela. Mawudla uyazela yini? Uyazela mawudla. Uyakhohlwa. Mawudla. Uyazela yini mawudla? Uyazela mawudla yini? Uyazela yini? Usukume uyasho. Hamba ngazi. Hamba la. Yewena. Wenzani la? Uyibiza uklina lento le? Cha. Leli la wena. Angithi mengikhuluma ngibheke yazi. Ngiyibona le attitude yakho yazi. Ubaba wakho uthi angikudiscipline ngikwenza noma yini, ngakwenza noma yini mina manje yazi. Clean la ngeke ngibuye ungaqedi uzobona. Mele kucaca futhi uba uphethe la. Ngiphathe wena. Kodwa uzoyazi lento le. Enzo. Indaba vele wena namhlanje nini uthulile nje iswele ekseni? Stepmother sami uManeli. Wenzeni-ke futhi-ke manje uManeli? Namhlanje ekseni ungishayile wangiphuca iy'cathulo zami zesikole wathi ngideserve into enhle mina ngizoya ngey'nyawo esikoleni ngihamba ngey'nyawo. Hawu, yazi-ke mina manje angisathandi-ke manje. Angisathandi. Indaba vele ungatshela ubaba wakho. Ngizomtshela kanjani ubaba yonke into ngokusuke ehlele khona uManeli. At least kutshene noma uthisha-ke nje. Kanjani uthena mina ngitshela noma uba ngizoyisola. Fethu.
baba uzothola ngalento le bese ayisotha out ayilungise soon uzothola soon baba wakho. Nami ngiyafuna ukuthi esheshe ethole ngalento le kuze sheshe ilungiseke sisakhona isikhathi. Yes. Njengamanje Amahle ngikhuluma nawe ngithe ngibhekile isikhathi lapho uthi isikhathi sini hayibo Amahle ngikhuluma nawe Ma yini ntombazane kwenze njani namhlanje yini ngakhuluma nawe wanganginaka nje kwenze njani ucabangani ukuthi makhonto engangiphethe kahle la yini kwenze njani Ngine yazi zona ade ngihleni no-Enzo u-Enzo umngane wami lo ngijwayele ukudlala naye sifike la sodlala kwase uthena yena umakho uyamhlukumeza nje uyamhlukumeza uze wangiveza ngisho igayi semzimbeni ezintantantantanta hayibo ngeke Amahle uyabona ke leyo soyikhuluma manje ngicela nje uphume endabeni zabantu ungayihlanganisa indaba zomndeni lezo futhi nibancane kanje nikhuluma indaba zabantu abadala kanti nini uyabona nje phuma nje kuleyo nto angikufuni nje ukukhuluma awusukume washe izitsha ngalo silalela indaba zabantu sukuma mntana mwashe izitsha uphume endabeni zabantu Angazi nje ukuthi ungasithatha besiphinda sisho ngathi ayikho nje kushona khulumela lona khulumela umaka lona hayi ngithandi umngane wami wonke ehlukunyezwa hayi Lodwa libele landelana lilodwa mele ngiyotshela mamncane mele Enzo ngiloyo ngena ngazi ke Enzo usuzoba ngisicefe sithini ke manje ma leli phepha la baba selibuyile phinda labuye phupho libi ngathi manje ngangamaphupho sekwangitshela wona wena lithini ke iphupho lakho ma leli ngangiliphuphela kuqaleni ukuthi khona abantu abafuna ukubulala ubaba befuna ukumbulala oba Enzo ngathini kuwena ngokubangela isicepho ngamaphupho Enzo wathini ngokubulala wena umncane kanje woza la bafuna ukumbulala oba bafuna umbulala oba
Ngathini ngendaba zabantu abadala? Ngathini ngendaba zabantu abadala uhambi la? Lengane yajwayela le. Uzongiphazamisa la. Utshela ngamaphupho. Ngibizelele into-ke la, ngifuna kusheshe. Okay, kwenze njani? Sengishintshile ihlelo, ngibonela ukuthi izongihlula le nto le, mina ngifuna ukuthi uyenze ngendlela yakho. Yindaba. Uthabe uyazi kusasa. Oh, okay. Manje ngifuna ukuthi uhlanganise lo iqembu la khona uzombulala nalo ukuthi ninenza kanjani sekukunina kodwa ngifuna into ebhedayo. Oh, okay, akunankinga. So ngicabanga ukuthi kuzofanele ukuthi ungithumele i-registration number yemoto akahamba ngayo nokuthi uzosuka ngasikhathi sini la khona ukuthi sizokwazi ukuhlela ithimba lami ukuthi izokwazi ukwenza lento leyibuye ngathi kube ingozi yemoto. Shuthi ngizokulokhu senza ukusendela ku-WhatsApp ngoba kusamele ngikhulume naye ngimbuze ukuthi uzohamba phi, uzosuka ngasikhatsini ngingiyazi phela yonke into mina. Okay, akunankinga. Ngicela ukuthi wenze sure ukuthi uthola imininingwane right ngendlela eyona. Angifuni kube khona ama-mistake azokwenzaka. Okay. Okay, ithi ngihambe ngazi kube khona umuntu ongibonayo. Ngicela ungayenzi into ebhedayo. Akhuleke yazi ngilenze iphutha. Minus 1. 4 times 2 equal to 8. Minus 1 is equal to 7. 3 times 2 minus 1 is 5. Is equal to 5. 2 times 2 minus 1 is equal to 3. You see, I have limits. Yes, mfethu amahle khonto ngifuna ukutshela yona. Ngathi uzongitshelani ke manje? Izolo ebusuku ngibonile ngezwa umamncane nomunye umalume bekhuluma beplane ukubulela ubaba. Namanga. Ngibazwile izolo ebusuku. Namanga. Usile?
namanga. Qisile ngayizwa yonke iphelele. Pho manje wena uzowenza njani? Angazi ngoba nami mengenza into le abafuza amabulala ubaba bazogcina sebeyiphendula sebeyizisa mina. Yazi mina ngicabanga ukuthini? Taba singatsheni uthisha. Ngingayivaliwe iqole. Welele. Oh, yazi mina nginayo plan namhlanje uLwesihlanu. Nayi plan yazi ngabe sitshela uma wakhe yabo. Neplan ukuthi ngitshele uma yazi mina. Nambe ngicabanga lokho ukuthi simtshele uma wakho yazi. Yazi mfethu asilaleni khona uma wakho sizomtshela kusaqile. Khona ngizovuka ngisheshe ngivuye nawe yamazi ukuthi uManela athanda ukuthi ngilale nawe. Yazi ma. Kodwa ngiphatha kambi la ngempela. Yini manje lekuphatha kambi? Uenzo futhi usephinde wangitshenela into. Angizwanga. Uthini futhi manje? Uthi ma uzuke uma wakhe ne-boyfriend yakhe. Uma wakhe ne-boyfriend ama wakhe. Bekhuluma bethi bazobudlala ubaba wakhe. Amahle. Ngathini indaba ezingaka osovuka nazo? Ngathini kwena ngalomngani wakho? Usaphinde futhi waphinde walalela indaba. Cha ma ubethi cela ngimsize. Amahle, uyiphoyisa wena? Cha ma. Uzomsiza kanjani pho ngoba uyingane nawe uyingane? Uzokusiza kanjani? Ngeke kodwa ma umngani wami kumele ngimsize. Namhlanje ngibuya kokuthengela izingubo ezintsha. Ngithi ngifuna ukuphume endabeni zabantu. Uyabona ke namhlanje okugcina ngci ngizwa ukhuluma ngaleyo nto uyaphuma ke leyo nto namhlanje. Asambe. Abi, andale ingane. Ngicela umncane. Yobani, buka i-TV noma uyacula? Ukahle wena isicefe yi. Hawu. Bangisicefe la uzakulala ngoba ezinye izingane zilele manje. Oh. Sicefe busuku kanje. Hello? Yebo sisiphinjani. Ngiyaphila. Phila nawe. Ngabe ngikhuluma noMesimiyende. Ukhuluma naye indaba. Uyena lo khulumayo? Uyena. Okay. Ngizokutshela indaba ezibuhlungu lana ukuthi uMr Miyende usesishiya emhlabeni. Hey bosisi. Uyadlala kade ngikhuluma naye ntambama mina manje. Angidlali siswa
Mtata efika manje lana esibhedlela and bekuphethe ngalendlela yini. Manje uyakhala kuba nobulala ubaba. Angizwanga wena? Angizwanga? Uthatha phi into oyishayo? Njengoba nobani malume nikhuluma izolo. Ukuthi sobulala ubaba wakho? Lalela lana-ke wena-ke yezwa? Eh. Ngizwa kahle. Eh. Uyikhulume lento le ngisho nalo mngane wakho phaphayo ukulinga uyikhulume ngizokubulala mina uzomlandela ubaba wakho ngithuma uphuthu mina angijwayeli hambi. Uyizwile bese ngathi ikhulume lento le? Nginkathi uyizwa ke sikutshela ukuthi ikhulume. Angijwayeli kambi. Yazini ngoba ngiyakuhlula ukuhlala la ubuka iTV ngivulela iTV ngoba ngicabangela hamba olala. Jwayela kambi. Hamba. Hawu. Yazi ngize ngiyenze ngathi ngiyakhala ngenzela wena ukuthi unganaki kanti uvele uzenza umuntu owazi kakhulu la uhambe ke la jwayela kambi. Ivele ucabanga ukuthi bengingakhaleli nje ubaba wakho ke mina ke. Hayi. Ngiyanyisa nje. Ngizenza lingani? Jesu. Ayikhenye indlela ke manje kumele ngenze lento le. Hawe ma, sasaflopa Jesu. Ngithenze lento.